babukele emakhaya. Igama lami ngumzungu Acele. Nginomsebenzi engiwenzayo ukuclean ama-roof, ngiwawashe. Kakhulu lawa ama-roof lawa awuthola ukuthi ama-tiles awo amixile u-red and grey. Akapendwa lawo ma-tiles lawa, ayaclean uma ngabe sengcolile. Abuyele esimeni abe masha nje bawathengile. Inamba engitholakala kuyona it's 0833 24 55. Iphinde futhi 0833 24 5533. South Africa sanibonani, igama lami nguthabiso kacela uqumba amaqumba lalaqumphisa lesele lentaba uMr Xebu umbhinyiliki jumping castle maningi amagama engibiza ngawo kodwa ngequmbist. Igama le TV uhlanga media kanti igama le show ihwayi mina ebantwini bebonke. Kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu obuzwise mina? Ziningi indlela zokuthi uma ngabe mhlawumbe ingane engenzile kahle mhlawumbe nawe uthi ukuyiqhiniba ngoswazi oluthize noma ngaselona nje uswazi, but ziningi indlela zokukwenza ukuthi ingane nayo izwe ukuthi lento engiyenzile ayikho right, but ezinye zazo ziba nesankahlo kakhulu. Kodwa ke ake sihambe se-studio siyobheka ukuthi ngabe lo litalatiya notavatava lilungiseka kanjani. Mbukela siphinde sikubingelele futhi igama le show ihwayi mina kanti igama le TV uhlanga media. Sinobaba la eduze kwami esifisa ukwazi kabanzi ngaye. Siyakubingelela sakwamukela baba ohlelweni. Ngibingelele nami kuhlanga media. Yebo, ninjani niyaphila? Siyaphila. Yebo. Ngoba sibukelwa abantu baba lapha ku TV. Mhlambe ubaba ubani wakabani? Mina ngubaba uThemba waMkhize. Khabazela. Wabe siyabonga baba. Kunomuntu osibhalelela baba ofiswa ukuthi sikhulume nawe mbijana but ke thina sinenhloso yokwazi nje ukuthi ubaba uphila kanjani. Mhlambe ngizokubuza nje imibuzo ethize just ukubheka ukuthi mhlambe ngabe kuyaqondana naloko esikutshelwe lo muntu. Awunankinga naloko. Okay. Ngifuna ukuthola baba ukuthi ubaba unawo umfazi ekhaya. Yebo, nginomfazi. Okay. Ingane ninazo? Yebo, nazo ingane. Ekukhuleni kwababa mhlawumbe mayingasingabuyela nje emuva kancane, uye kade ekhuliswa abazali abakanjani mhlawumbe ekubeni strict, ekubeni nomthetho babe kade benjani? Awufethu nasikhule kudala silenhlobo endala, sikhule nje kunomthetho. Makabe uphila phansi kwekhaya ulela umthetho wasekhaya. Akwazi ukwenza kwakho ngoba uhlala njalo ungaphansi kwabazali. Uma uyingane uhlala ngaphansi komzali. Ulela umzali wakho uthi uthini. Umzali wakho akaza bhede kuwena uyingane. Sasinjani istilopho kubaba? Uba way strong kakhulu la crying phakathi kwamani nobaba? Hayi, uma umuntu nje right. Hayi ubaba strong kakhulu. Umuntu ophuzayo. Wephuza. Umuntu ophuzayo ke khona ukuthi umuntu aphuze omunye azothi khona umuntu aphuze abe uhlanje noma mhlambe kabe nolaka. Uma kumabe esephuzile umuntu onolaka oshayayo. Ngale kwezizathu futhi. Phela usizathu ngoba ngeke uzumbuze emdala ukuthi yini menishawelani manje. Befika siyasobala nje yabona nje sikhululeke mesefikile. Sibe ntamba emajwaleni. Ngangaqoqelwa ukukhulula ngitshela ukuthi bona babe bafazi bebaningi ekhaya, so omkhulu babe u5. Umkhulu nomkhulu wena abafazi ababili, umkhulu nomkhulu wena abafazi ababili, kodwa umkhulu ogcina ke yena wena umfazi oyedwa. So kwakuye kwenzeke uma bebuyile omkhulu bonke
bedlela ishemiyane bebuyile ematohweni kube ukuthi mhlambe nabo okhulu abaqonde noma mhlambe into eyiplanwe la endleleni lesenzeka athe ekhala ukhulu lapha ezansi ededelwa ngeswazi kube kukhalwa ngaphezulu kube kukhalwa lapha kube kuthi le plan usiyobashaya abafazi namhlanje ngale nje kwesidingo ukuthi mhlambe benzeni ngiyela lapho kuthinini shuthi obaba bakudala mhlambe babefana lento ukuthi umuntu uvela dedele ngenduku nje ngale kwesona ukuthi wenzeni mezwe nje ihalela ukuthi athi kuthinte yakushaya nawe ungathi ushawelana kwakuye kwenzeka hayi into ezazenzeka phela ngesikhathi sethu kuba even uma wakho kwenzeka thinteke makuphuthunywa kakhulu ya kwenzeka uma nawe thinteke ubaba message into zakhe okay baba ngifuna ukuthola ke manje ukuthi lapho kuloku kukhula ke ngaphansi kwesandla sika mama nobaba kwangakaze kwenzeke mhlambe kube khona iphutho lenzayo mhlambe uthola ukuthi ukhuziwe njengengane ukuthi ungayenzi lento uthole nawe soyenza kodwa futhi hayi ngenhloso kube iphutha uyabona kwangakaze kwenzeka yenzeka phela ingane wenze uphazama wenze into yenzayo bese umzali akukhuze mhlawumbe alokuthinta kancane ngoswazi nawe uxoliseke ukhala uxoliseke nje umzali wakho futhi uma ngane kuphela sheshe ukudlulisa indaba ngoba kwazi ukuthi uma wakho always uright phela uma wakho baba ukho la ungathi khona baba wakho uyabhetha uma wakho uyabhetha kodwa ke futhi mase ushayiwe khona kunjalo ngoba uyaqonda ukuthi kunento kade uyenzile wrong uwamukele futhi uxole futhi ukuthi hayi no umavele lo uthi okay impilo iyaqhubeka kunjalo ake ngithi naku kuyenzeka mhlambe uyitshelile ingane yakho ukuthi ungagibeli phezulu kwaletafula uyithola ingane yakho igibela phezulu kwaletafula njengomuntu okhule ngaphansi komthetho kwamama nobaba ekhula uma ngabe enza into wrong eshawa impilo iqhubeke ungenze njani kule ngane othe mayengagibeli la phezulu kwaletafula ithole seyiphezulu kwalo la into ngazi phela ukuthi ngoswazi phela uze yazi ingaphindi igibela uqhubeke futhi uyigodle njengengane yakho uyigodle njengengane my no kezwakala baba ngiyayithanda leyo ndlela yokucabanga ukuthi ekugcineni kosuku awukho umgqomo noma umgodi la kufanele kulahle khona abantu kodwa umuntu mayonile njengengane yakho uyakwazi ukuthi nibonisane kahle nayo impilo futhi iphinde iqhubeke nje ukuthi hayi no ungasalenzi iphutha elifanayo uyingane yami ngiyakuthanda ngikushaya ngoba ngikuthanda hayi ngoba ngikuzonda ngiyawathanda lawo magama baba mahle mahle lawo magama cha kulungile ake ngithi webaba lana ke sinombuzo sike siwubuza ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 indlela ophilisana kahle ngayo nabantu indlela mhlambe oneqiniso ngayo ebantwini ungazipha bakusuka ku1 kuya ku10 aziba nje 9%. Hawu ungazipha naye wazo neqiniso qabazela phela emphakathini thina bogcwabe sabantu abaziwana abakhonza emphakathini hayi nguneze esiningi nje samakhosi siyajabula no wengunezi ngithi ngisangilokuze la angikuvezele nansi lokhuzana ivideo la yomuntu okuyena okubhalela cela uyibambe nje manje ifoni ngizobe sengiyancafazela ke la Sanibonani igama lami ngozinhle ngwakamkhize ngibhalele uhlanga media ukuthi nginenkinga nobabami ubabami asizwani naye asiboni ngasolinye kodwa konke lokho kungenxa kwamaphuthami engikwenzile ngifuna ukuthi uhlanga media lungisize ukuthi sihlale phansi nobabami silungise lento sikwazi ukuxolelana because elifeini kuningi engisakudinga kuyena kuningi engisafuna ngisize kona angiguide kona njengengane yakhe ngiyabonga hayi iyona baba ivideo le uyamazi lo sisathi sikubonisa yena na ngiyamazi indodakazi yami unesikhathi singana nomgcini esikhathi eside ngamgcini indaba ukade amgcina umuntu ongathanda ikhaya kuningi nje asekwenzile kodwa ke akazi mhlawumbe ngifuna ngiqale phansi indaba mhlawumbe ke no nje just ukukhela phezulu nje mhlawumbe ukuthi umuntu mhlawumbe ongalithandi ikhaya nje ukade wamgcina ngabe ngokuthi umuntu ongalithandi ikhaya ngoba phela ngabe lithanda ngabe uhlala khona ekhaya kodwa indlela okwenzeka ngayo ngibuka nje umuntu ongalithandi ikhaya ngoba umntana wami uZama wakhulelwa ufunda isikole ngamxoxa hamba uhlala kanti wakhe wahlala into kwaze wabeletha kanti wakhe kwaze kwabuhlungu kunina kuma wakhe kwaze umkhuluma nonina umnina amkhulumela kumina ngaze gcina sengixola nami njengengane yami phela wabuye wezekhaya thembe sekhaya futhi walenhlanhla athola umsebenzi uthola umsebenzi kwesinye seyitolo osebenza
ubaba mhlawumbe ngiyaxolisa uzoqhubeka uthola umsebenzi walokhuza wasebenza soqhubeka lapho but ngifisa ukuthola ubaba umqoshelana nayo lento zey'ngane zokuthi ingane isafundi vele ikhulelwe. ubaba manje nje bemqosha ukuthi makaye kabani ayothalaphi ngoba phela ngithi ingane yababa vele awuzobona vele uhlalaphi ngoba vele nje bekhulela azikhulisanga ukhulisa umuntu. Ukushuthi angahamba ayogibhida kahle kahle kwakuyimvumo umnikeza imvume ukuthi ngimnika imvume ukuthi akahamba ayogibhida okay ngiyakuzwa baba. Ya ungaqhubeka uchaze ukuthi wathola umsebenzi ke then wathola umsebenzi ke hayi kwakuhleke sebenza ngathi asho ukuthi kuyena kunomqondo sowuyile ubusenza nje ingane ihlala nathi noma wakhe simgadela ingane futhi asinaki ingane siyayithanda yo Tekso wayesenyamalala ngasabuye ekhaya. Kuba njalo nje ke uma weekend behlala esekhaya. Asabuye ekhaya sengizothi ake ngihambe ngiyobheka la ehlala khona. Yeah. Mangiyobheka ehlala khona ngithola ukuthi hayi angathi akasahlala ehlala khona. Seshintshile futhi usehlala kwenye indawo kanti la ehlala khona ngifika ngithola ukuthi uhlala nendoda. Uhlala nomfana ke ngoba ngibe indoda imini indoda. Usehlala umfana ehlala khona. Hayi acaswa kakhulu ke lapho waza manje cha indlela ziyahlukana ke angaphinde ke angibize ngibaba wakhe angaphinde abuyele lapha ekhaya kahlale lapha emqashweni wakhe ile senzo manje sokuhlala nomfana lesi sicasulayo singicasulayo kakhulu ke leso singe understand kahle kahle wamqosha ngamxosha ngithi cha ingane kodwa senginini ingane ihleli nathi noma wakhe no ukhona kodwa yena around angazi noma ungakwazi ukumbekezelela mhlawumbe umuzi ukuthi ufuna ukuthini ngoba engazuthi kunenkulumo kanayo angazi noma singamupha yini ithuba nje mhlawumbe ke noma lokugcina nje lokuthi mhlawumbe umbone ngoba umuntu engathi umdingisa isikahle mhlawumbe ke lelo thutshana nje mhlawumbe angazi angiboni ayikhuluma naye nawe uyazi futhi uthi kade ngishichayi angisamdingi eduze kwami ngisamdingi futhi lapha ekhaya kogcwala ngihlezi lapha lahle khona akukaze kwenzeke mhlawumbe baba noma usatohoza mhlawumbe usahlala emafemini useke emafemini mawukuthi waya mhlawumbe uthi ukuzinza nentokazi thizeni endaweni ningenanto enegama mhlawumbe liqondile kukuthando nje kuphela cha mina akaze kwenzeke mina sazwana nje nonina saganana nonina sasashada nina angaze ngikipide kuyinto wrong kakhulu ukukipida kona but yena ngiyafisa mina Gcwaba ukuthi simnikeze ithuba just ukuthi enabe lokho mhlawumbe kusenhlizweni akafisa ukukhuluma sekuba kuwena baba ukuthi uyakuthatha noma ukuthatha yini but ukumlalela nje ukuthi ufuna ukuthini mhlawumbe yabo nakaxaya ukuthi yini yenze angayi ekhaya leyo nto afuna ukukhuluma ekhaya aze angale phambi kwamakamera ngoba phela uyakwazi ekhaya njengomuntu ngicabanga ukuthi njengomuntu owaxoshwa bengekho lolu ukuthi ayekhona uyabona njengomuntu owaxoshwa bengekho mhlawumbe nawe bonganyukelwa igwebu uma umbone seqhamuka kwakho ekubeni kodwa wamtshela ukuthi angaphinda libeke unyawo lakhe khona bengeke nabona kuhlale kahle lokho but ke ngoba naku sezicelela ithuba ngicabanga ukuthi mhlawumbe Gcwaba simnikeze ithuba simuze ukuthi ufuna ukuthini uyabona mawukuthi futhi lokho azobe ekukhuluma mhlawumbe awuhambisani nakho ungamtshela futhi ukuthi awuhambisani nako aqhubeka ayohlala emzini wakhe abazakhele wona nesoka lakhe hayi elimlethe okay ngiyabonga kakhulu ake sizame ukumthinta hayi siyabonga Gcwaba yebo ayo yebo ya mfaka bese sure Siswami kunjani? Ngiyaphila njani bodi? Siyaphila. Angazi ubaba uyena lo. Yebo yena. Unesikhathi singana namgcina ubaba? Sekunesikhathi impela ngamgcina. Ya kubhlungu kona siswami but usitshelile izizathu. Uyasitshela ukuthi ubaba wakhulelwa waqoshwa wahlala kamamncane. Wakhuluma uma wakho naye waphindwa wakubuyisa ubaba wahlala nabe ekhaya. Kwahamba wathola umsebenzi masotholela umsebenzi wahamba kanti uzoyakohlala nomfana okuyinto futhi yaphinde yamqova kakhulu umoya wagcina futhi ekuxoxa kwesibili uyabona namhlanje ke sila kungani sila
Ngibhalele uhlelo ukuthi ngizocela ukuthi lungisize ngikwazi ukuthi ngicela uxolo kubabami ngakho konke okwenzakalayo phakathi kwami naye ngawo wonke ama mistake engawenza ukuthi nje angixolele ngikhulumisane naye nje sikhuluma umlomo nomlomo because bengisaba ukuya ekhaya ngoba bengazi ukuthi uzoyithatha kanjani leyo nto since ngahamba asifonelani asikhulumi sadubana nje kanjalo kodwa ngiyabona ukuthi ezingane akukho healthy ukuthi udubane nomzali ngoba izibusiso zakho zonke zikumzali. Yebo wazokhuluma kahle sisi. Angazi ngunezisi uyamuzwa kodwa umntana. Lo Yebo. uthini ngempela? No ukhuluma njengomntwana nje ozwakala engazuthi uyazisola ngakho konke akwenzile. So lilonke nje obekhona la uyafisa ukuthi mhlambe kube khona ukuthelelana amanzi mhlambe nokuqhubeka nje impilo yephambili ngendlela ekahle ngale kokuxabana. Ongipile kunibingelele. Wezama ngithi uyakhumbula ukuthi sagcina laphi nawe. Agcina ngitheni kuwena? Yebo baba ngiyakhumbula. Angisho ukuthi ngalihlala lapho, la hlala khona ngaphindi uye ekhaya, ngisakudinga ekhaya. Yebo ngonesi. Manje kujike phi ke manje? Ngicela uxolo baba. Ngiyazi ukuthi ngonile kakhulu. Kodwa ngicela ungixolele. Angilutho ngaphandle kwakho. Ayikho into engayiyona mengabe ngingekwazi ukuthi ngixhumane nawe. Uma ungekho empilweni yami kufana nokuthi nami anginampilo. Uqale ukubona lokho ngoba phela wena wakhulelwa ufunda isikole ngakuxosha. Wakukhumela uma wakho ngakubuyisa. Saxolelana futhi sahlala kahle nawe. Kwaze kwabe ke uthola umsebenzi, uhamba usebenza sishaya nengane, sahlala nengane. Wahamba usebenza. Kwasekwenzekani emva kwaloko? Iphutha baba. Ngiyaxolisa. Mhlawumbe ake ngiphinde umbuzo kababa kwasekwenzakalani emva kwaloko? Ngahlala emqashweni shuthi ngathola umuntu ebengithandana naye. Kwabe ukuthi ngendlela ebesithandana ngayo ke wagcina sengihamba ngiyohlala naye ke. Awukahle nisathandana nomuntu noma senahlukana? Sisathandana. Okay. Wagcina soyohlala naye boba lapha la nihleli khona unkosikazi wakhe. Cha bekuyisithandwa sami nje sihlala naye. Awukahle ubalo Ubaba wami. ngicela ukubuza futhi ukuthi boyini la uhlala khona ngifuna ungiphindele khona into engingayizwa. Bengihleli nje njengomuntu othandana nalo bhodi lo. Vele manithandana vele kuya ekhalo ndawonye. Cha. Ubokwenza ngobani mhlawumbe wena ngoba unababa vela uyintandane awunawo umuntu ozokukhuza. Yakona lokho kuthi nje kwenzeka nje izinto ziyenzeka nje angazi nami ukuthi kwenzeka kanjani kodwa sagcina sesihlala ndawonye nje. Noma mhlambe wabuka ukuthi ngoba vele ingane yakho inabo neni ufuna uphinde ubatholele enye futhi yesibili uzohamba uyobanikeza yona ngoba mhlambe seyikhulile le enye so udinga ukuthi ubanikeze yesibili. Akukho njalo. Shuthi nje nami ngadomeka uthando. Ukuthi yazi khona into engiyibalekele siswami mase sehleli nomuntu kanje njengoba bonke khona ukuthi gcina sekuyimina manje soloko ekulida kumina uthe umfana ufuna ukuza kini but lokho awukakho sakhuluma manje noma mhlawumbe bekuyindlela ukuthi sibize ubaba wakhe angazi. Umfana uyafuna ukuze ekhaya yenye into enkulu ebiyenza ukuthi ngize ngibhalele uhlelo ukuthi ngifuna usibuyisane nobaba ngoba umfana ufuna ukwenza izinto kahle ekhaya awaze yazongilobola kuqhubeke kahle sihlale kahle ngokusemthethweni. Umfana ufuna ukukulobolela ukuthi nihlale kahle ngokungasaloko ukukhulunywa. Baba ngazi ukuthi kuyezwakalani kodwa ukusho ndodakazi. Hayi lo ngidela kakhulu. Uyadelela. Mina into engayizwa ngayo. Ngoba lo muntu akhuluma ngaye wangifoyela umuntu wangidela edakiwe. Uba lo muntu akhuluma ngaye lo aduhlala naye. Wafonela bayifonela ubaba. Ufoyela mina. Inamba kusho inamba oyinikwa yena. Ngidelela lo muntu lo. Uyakwazi lo? Ngibiza ngohlanye. Wakubiza ngohlanye? Ngibona ngohlanye. Sizwe uyakwazi lo?
Ngiyakwazi kodwa mina wathatha inamba kumina ngoba ethi ufuna ukufona kubaba azama ukuthi alungise izinto angixolisele ukuthi ubaba abuyele ekhaya ukuthi ubaba ngibuyisele ekhaya back sikwazi ukuxhumana. Kusho ukuthi-ke indlela abakhuluma ngayo-ke bagcina sebethwistana-ke bathukana kanjalo. Oh umfowolo kusho ukuthi manincokola nixoxa ngobaba nimbize ngohlanya vele uhlanya lo le. Cha, awuthiwa iphuzile mhlambe ngalelo langa ngisho njalo ngoba umuntu obuyashaya. Oh ngicasi kodwa indaba yomuntu ophuza utshwalo uyiunderstand ngithi ukuthi kusuke into ikhona vele ngaphakathi mesoba bese masephuzile ikhiphi futhi into ekuphileka nayo ngaphakathi ukuthi ubaba uhlanya. Singasho kanjalo kodwa kangikho lapho. Angazi kodwa baba ngoba sekukhulunywa indaba yamalobolo. Ngicabanga ukuthi nje wasekukhulunywa indaba yamalobolo mhlambe ila sowungena khona kakhulu ke phela ngoba umzali. Ma kufanele umuntu ezokolobola kusuke fanele utheze kunina noyise wengane wena kukhona usadla inhlamvana usadla amabele ukhona uyaphila kufanele me ezolobola ze kuwena kodwa ke konke lokho kuze kwenzeke ngemvu singazange siyithole lokhuzana igo ahead noma inqubekela phambili ephuma kuwena. Cha mina ngithi ngeke manje sashanga unyawo phansi akho lutho ngolumukela kulomfana angifuni imali yakhe angifuni izinkomo zakhe mabethela bangahlala kanjalo la behlala khona mabethanda bahambe bayinkantolo bayobhala bashade bahlaye lapho ayike ngingathi kulo mfana mina udela kakhulu umfana lo kahle kahle ubaba lilonke akanankinga nokuthi ingane yakhe izolotshola okube bekuthiwa ilotsholwa womunye umuntu mhlawumbe mabili lotshola yilo ngoba ngane lo oqala wale ngane endala mhlawumbe koza nxa kuba yena akazangidelele ingane zakho zimbili kahle kahle. Cha, ingane yami yodwa le enye ngisayikhulelwe. Ukhulelwe? Manje nayo into engika awazi ukuzokhuluma ibhomu elingaka ongalikhulumanga kumina ujike futhi uzohleka. Uhleka ukuthi ukhulelwe lento ade ngisho ngithi mina futhi kahle kahle wena into eyakwenza ukuthi uhambe uyohlala lapha nalomfana ukuthi nifuna ukwakha ingane yesibili nizoyibeka la kulabantu lapha. Athi nonini ukhulelwe kanti futhi awungitshelanga kodwa mina lonto leyo wena ukhuluma ngathi umuntu ozoxolisa sengisilima manje mina. Xolisa akuthi nje bengazi ukuthi ekhaya ngizoyisho kanjani lento ukuthi sengiphinde ngakhulelwa futhi. Kodwa ke bengicela uzonzani la kanti sizothini la? Ngizocela ubaba ukuthi angixolele. Akuxolele ukuthi umithi? Angixolele avume nokuthatha amalobolo. Wephethu mina ngazi ngempela ngizothini la baba angazi ngempela Nkosi yami ungixolele bandla wecwabe angazi kodwa ke khona kuzosuka kuwena ukuthi makwenzeke njani mina ngizolalela wena kusukela manje okuphona mhlawumbe othi kuzokwenzeka kusukela manje kuyaphambili uzocela uxolo mhlawumbe ubaba uzokwazi ukuthi emvumela ukuthi abuye ezekhaya mhlawumbe noma ongahambisani nayo le yamalobolo noma uhambisani nokuthi abuya ezekhaya uhambisani futhi nendaba yamalobolo okunye ubaba usazoba nomunye umzukulu futhi ngekudala ngicabanga ukuthi lokho futhi kusho emadlebeni ababa hayi sekunzima kakhulu ngoba yabo lokho masekusho manje sekungaphezulu kokwenza ngoba bengisakhuluma lokho akwenza kokugibhida nalo mfana lo wangithuka usezokhuluma okunye ke manje futhi uzokhuluma phambi komphakathi ngoze ukhumele ekhaya uzokhuluma phambi komphakathi sengibona izwe lonke manje ukuthi ngiyindoda engasile mina engenamthetho thina sabogqaza komkhizi samakhosi siyahlonishwa endaweni ngizobona nje umuntu onjani manje benze usekhulelwe futhi hayi kodwa nawe wenza kakhulu gele Ngiyaxolisa baba ngiyacela uxolo angazi mhlawumbe baba ngoba vele sekwenzile okuningi ngiyavuma ku wrong yebo but mina into esengiyicela kuwena baba ukuthi mhlawumbe okungenani usimvumela umfana aze kolobola uyabona ukuze ngoba vele lento seyenzakalile usunengane sekhulelwe sekuningi but okungenani kube khona into okuthiwa uyizuzile ngomntanako uyabona hayi ngeke ngikwazi angifuni lutho angifuni nje inkukhu uma ufika nenkukhu ethi iphuma kulomfana angiyifuni kulungile ingane le khona ngizohlala nayo makuthi uthi uyayifuna ufuna uhambe uyohlala nayo ayithatha hambe uyohlala nayo nayo nalesibili vele uzoyamukela ubaba mangathi uyayila angeke ngiyamukeleke leyo angifuni ukuyibona ke leyo
Yokuqala kwangathi ukuthi ngokuthi iphutha ngoba usafunda. Shule sekuyinhloso ubuhambile ohlala umfana sangamazi ukuhlalaphi. Wathi lomfana baze bakhulelisana. Njengoba sesho manje nje lento engayazi nami sekhulele. Kodwa ke phela manje baba Safanele mangabe ngikhuluma nonina manje futhi ngimtshela ukuthi usekhulele futhi. uma wakho masomtshelile. Cha angimtshelanga. Bengingakaze ngitshele umuntu nje ngoba bengisaba, bengingazi ukuthi ngizosho kanjani ingakho ngibhalele. Singeke phela ukuthi wena angithi awukusabanga ukuyogibhida. Ukusaba kanjani manje masokhulela ukuxoxa ngendaba ukuthi ukhulele ngoba phela uvela ugibhidile yabo. Yini inkinga? Uyahlalisana ngithi ma. Yini manje inkinga enzima ukuthi ukhulume ngama results okugibhida? Ukuthi bengingazi nalapho ukuthi bazothola ekhaya ukuthi sengihlala kamfana ngoba bazi ukuthi ngihlala ngedwa emqashweni wami. Ingawe lapho baba hamba ongibheka emqashweni wami ngangithola wase found out khona ukuthi sengihlala kamfana ngisahlala emqashweni wami. Wena indaba ufound out ubaba wakho ngoba abantu abafound out abantu besifazane isikhathi esiningi umfundise kuthiwa yini umfound out isile ubaba wakho why? Ngakho ngizoxolisa kakhulu kubaba. Kodwa nawe sesamoda awenzi kodwa kahle. Aphathi mhlawumbe umavovo mhlawumbe mangase kwenzeke waziphi isikhathi mhlawumbe kwabe sibone ukuthi mhlawumbe ayikho indlela esingayilungisa ngayo just nje ukuziphi isikhathi nanokuthi ezinye izinto vele siyasingaziboni kahle sisibani besilisa masisesodwa but mase khona abantu besifazana esibathandayo siyakwazi ukuthi okunye sikulalele mhlawumbe mase ufika uyixoxe ikakhulukazi leyo ukuthi umfana ufuna ukuzovela uyixoxe kunkosikazi mhlawumbe nibone lapho ukuthi mhlawumbe manibonisana kugcina mhlawumbe nabafowenu mawukuthi basekhona abafowenu ngaba abadala ngaba abancane nje abantu basekhaya kini abazihlobo noma abayibafowenu abawumndeni just ukubonisana ngoba kuyohleze kukukipita lento ayenzile if ukuthi lo mfana umvumeleze but mangabe lo mfana eza kuzoba into eneganyana mhlawumbe umlokuzo umhlawulise ngokuthi akuthuke njengokuthi uzala umkakhe so vele kufanele umhlawulisi ithi umhlawulisa imbuzi noma inkomo kuyoba kuwena kodwa kumele akushayelwe lokakwenza ukuthi akuthuke edakiwe uyabona lento ukuze iqhubeke phambili ngoba ukuzala ingane bese uyiyekelele kanjalo ihlale emkipitweni kodwa ibe inentshisekelo noma ifisa ukuthi kube khona into eyenzakalayo yokulungisa sonke lesiyasimo kuvumele egcwabe ngoba egcineni kosuku nawe uyozisola mhlawumbe uzofe ngalonto leyo so ake uthatha isikhathi sakho uyohlala nabantu abakhulile lapha ekhaya nibone ukuthi nibonisana kanjani okwamanje isinqumo sithathayo siyahlonipha ngoba akekho umuntu ohlale naye imicabango yakho yamanje angazi noma kungenzeka lokho Hayi sazwe ngihlala phansi nabafowethu nomndeni Ophela mkhulu umndeni wamkhiza sihlala sibonisane yebo uthi lemanyala lawo senzwele ngale laso wathatha sobekephi ngoba phela yaqala kwenzeka lento lapha ekhaya ayikaze yenzeke umntana oqala nje lo wenza lento lapha yaqala nje kwenzeka kwale kodade wenu lutho ayikaze yenzeke kade uthi baqoba bagane balatshwala bashaya ngendlela eqondile basemzini le eqondile uyangihlaza nje na ya kona isithunzi sakho shem uthe usinyathela wasidova singakhohlwa ukuthi kuningane khona la esiswini kuyena mhlambe naloko ufuna siloko sikukhumbula kurongi ngoba into oqalayo ukizwe kakhulukazi baba mhlawumbe ufika uyiveze nangima wakhe ukuthi sekhona umunye umzukulu futhi ozayo but banayo inhloso enhle kuyona yonke lento emba bayenzayo ya ngoba ukuthi umndeni ubona kanjani uthini ngoba isinqumo esinjena ngisithathe kade kumele lese bese ngithathile ukuthi angisamfuni lapha ekhaya ngisamile kusona ngimfuni angazi kumndeni mhlawumbe ucanga kanjani mhlawumbe ukhona yokuthi yamfuna naye ohlala naye emzini wakhe lapha ekhaya bakithi ngimdingi nje usenze okwesibili ke manje uthi sekhulelwe sengaphezulu kwenzakala akasekwenzile manje kukuphawulo nako ma Ngicela wehlisa umoya babami ngeke ngibe lutho ngaphandle kwakho ngiyakucela ngonesi ngiyakucela Gcwabe cela nje wehlisa umoya kodwa baba sekuyezwela shem noma sekuthopha kahle kangaka isekho nje le ndawana ethi umntanami hayi ngiyakuzwa noma ngizwa kodwa ke kungena ngapha kuphuma ngapha ngoba njengoba kade ngisho ukuthi lokho akwenza mina nje isithunzi sabe emphakathini angazi ukuthi usibekaphi kanti baba ukuthi isikhathi le ndaba okucabanga kakhulu ngomphakathi umphakathi awunandaba nathi into ebaluleke kakhulu kumele siyicabange thina abantu abayibantu abayigazi kuthina indaba yomphakathi ukubuya ikhohle kwesinye isikhathi njoba sike sakhuluma la ngasho ukuthi
awukho umgqomo wokulahla umuntu noma ngawunaka kangakanani makuyingane yakho ingane yakho ngisho ngathi uyiphara ungasuka umphakele ehleli la ngaphandle angangena endlini ngoba uzontshontsha mengena but imphakele ukudla ukuthi aphile asurvive uyabo ingane yakhe egcineni kosuku wonke umuntu uyawenza amaphutha kuyingoba nje amaphutha akalingani abanye bayafunda kuona amaphutha abanye kabafundi kuona amaphutha kunaloko babhebhethekela baqhubeka benza amaphutha ngaphezulu kwaloko kodwa lokho akusho ukuthi asibalahle ngoba umgqomo wokulahla umuntu awukho ngicela mina baba uhambe uyohlala nje lilonke awuhambe uhlala nomndeni wakho nibone ukuthi nibonisana kufika phi ikakhulukazi ngoba ngabe ngcono ngabe mhlawumbe akuzwakali kahle ube kuthiwa uthi ufuna ukubuya ukuze ekhaya vele nawe usashaya amakhala ngalendlela but ufuna ukubuya ngendlela ethanda ukwehluka nendlela ethanda kuba nenhlonipho kakhulu nokuzehlisa okuhamba nokuthi bazimisele ngokuthi mhlawumbe ungabashaya noma ngoluphi uswazi bengalamukela mhlawumbe uyabo ngoba umfana nje befuna ukuzolobola ngeke avela aqale ngokulobola ebekade wangicapha ngenhlamba kusamele ahlakulele lokho kuqale bese akwazi ukuthi aqhubeka aye phambili kodwa ake nihlale phansi gcabe nibone ukuthi ngeke mhlawumbe kuze kulungiseke khona lokho impela ngithi sakuhlala phansi lokho sikuhlanganise hayi nje abantu bomndeni ukuthi sithatha sikubeka phi ngoba uzovuka nalokho kudala ukuthi kwenzekani eqaleni hayi ke sesiyaphambili ke manje okay lesikhuma lokhu ke manje nesokwenzeka usungicasula kakhulu ukuthi manje usekhulile kwesibili lengazi ngizobe lento ngizobe ngithini ke manje nasemndenini ke nawe yena unina ukuthi ngimtshela mthini ngoba eqaleni imini ngathi ngamxosha unina emzabe emkhulumela hayi no ukuthi kuzomela kanjani ke lokho ukuthi usekhuleleke manje nafuthi kwesibili lengane mayikhulelwa ehlala lapha uzwenze njani ntongane yo uzophinda bayibuse futhi le kuthina futhi ehlala nathi futhi hamba wona lesathu futhi angizwa kahle lento kodwa ke baba ke sithi nje lilonke ngisazokenihlale ake sisho kanjalo ngizokenihlale nibone ukuthi kwenzakalani iqhubekeke phambili akunankinga siyabonga kakhulu dadewethu okwakho ukuthi uthandaze nje ukuthi mhlambe lento ihambe kahle ukuze nikwazi ukuqhubeka nephambili futhi uzama futhi usoka lakho ulitshela ukuthi kumonakala ungakanani la wenza kubaba wakho ngoba uyambona ubaba wakho ngizima manje ukuthi uMadolo Nzima ukuthi azama ukuthi axolele lo mbhemu uyabona igama lohlelo iHway Mina igama le TV uhlanga media uTalatiya noTavatava yilo ke lo lengisize ngihleze ngikhuluma ngalo kuningi ukuxabana nokungaboni ngasolunye emindenini ngokwehlukana kwayo mangikhuluma ke isikhathi esiningi ngivama ukuthi ngithi awukho umuzi ongenayo intuthu yakhona ngikhuluma nje nami ngineyami intuthu yakulomuzi wakamkhize le esifisa ukuthi ngelinye ilanga iphele kunento engiyifundile ke la kule episode ikakhulukazi eyokuthi ma usukuzela ingane kubalekile ukuthi uzame konke okusemandleni akho ukuthi ingane yakho ibe lento oyifunayo futhi uma ngabe kwenzeka ukuthi imithetho yakhe iyayeqa uzame ngakonke futhi okusemandleni ukuthi uzame ukuthi uyibuyise kodwa ukuyiduba nokuyilahla angeke kuze kuyenza ukuthi ilunge kunaloko uma uyiduba izokwenza izinto ezingaphezulu kwalebe ekade yenzile ngobani ayisenawo umthetho akasekho umuntu oseduze oyigayidile mhlawumbe uyabona mawuzobheka le ntombazane kaMkhize isuke kubo yahamba yayoqasha mayiqasha laphana yafike yathola umfana yakipita naye ubaba wayo wathola ukuthi ikipitile nomfana wathola ukuthi ikipitile nomfana wase singaphindi ibuye uma sekuthiwa ingaphindi ibuye isishaya ilas number ephuthi yakhulela uyabo vele lo muntu lo uhlala endaweni engenamthetho uyiphethe wenza umathanda la kahle ezikhona kubhlungu ukuthi kusuka umfana nje wakomunye umuzi azofonela ubaba wentombazane bese amncaphe ngenhlamba ukudelela lokho and uma ngakuthi lo baba lo akafuni ukuthi lo mfana azolobola alikho iphutha lapho mina ngiliboni ngoba lo mfana vele udelelile lapha kulowa muzi udelelile ukuthuka ubaba wekhaya ukudelela lokho uphinde futhi uyifuna ukuhamba uyolobola kuyena umjoyela kabi kahle so uma kukuthi lo baba uyavuma ukuthi akeze lo mfana azolobola kuyobe kusho ukuthi lo baba lo ngempela kusho ukuthi angazi noma uyikhotha ngqoko noma uyini kushuthi kuyobe kusho ukuthi nje yena ulambile imali yalo mfana awukwazi ukuthi ungathuka umfana angicaphe ngenhlamba ngengane yakho ajika abuya futhi asifuna ukuzoyilobola lo baba vele mina nguyena bengizoma nje isinqumeni sokuba ingqwele sokuthi never angeke akangezi ngoba vele lo mfana uyabheda uzothi ubaba uphinde futhi ufuna ukubuya azokwenza ngathi uyamhlonipha semthukile vele uqale ngokumthuka manje umuntu uzomhlonipha okwesibili seza kumhlonipha yindaba engaqalanga ngokumhlonipha kuqala mhlawumbe agcine ngokumthuka ngoba nakuba obhedayo nako bekuzobe wrong but uqala ngokuzomthuka umuntu futhi usafuna ukuthi baba kuyena uzomhlonipha ngoba uzolobola ingane yakhe ugcwaba isinqumo sakhe nje ngobufana nomtsizwa nomkunzi si right isinqumo esi right lesiya but ke
ngoba sekukhulunywa ngelobolo sekufanele manje lokuncethezwa kuthiwani makubiza ukuthi abahlukane makubiza ukuthi bafuna ukuhlala ngenkani abahlale ngenkani isinqumo sikaGcwabe nje number 1 uyabo makubhlungu sorry but isinqumo sona simile ngisithandile isinqumo sikaGcwabe nontombazane naye uzoxolisa njobe ezoxolisa nje usaqhamuka nokuthi ukhulela uShemba inkosi yami yazi uzoxolisa ukuthini manje nawe futhi kwaukuthi ukhulele sokuvezelani ke sizokhuluma okunye la uqhamuka netshe nawe uzoganda kulento esesiyilungisile uyabona asiphinde sibonane futhi ku-episode elandelayo. Nginibingelele babukele emakhaya igama lami ngumzungu Acele nginomsebenzi engiwenzayo ukuclean ama roof ngiwawashe kakhulu lawa ama roof lawa awuthola ukuthi ama tiles awo amixile red and grey akapendwa lawo ma tiles lawa aya clean uma ngabe sengcolile abuyele esimeni abe masha nje bawathengile inamba engitholakala kuyona it's 0833 24 55 iphinde futhi 0833 24 55 33